Okay, ekuprinteni kwethu masiprintayo umbhalo wethu noma amagama ethu or writing kumele abe isikali thizeni, yabo, simanamana isibhalo. Okay, angikuboni lokho, but I think it was 3 millimeters. 3 millimeters umbhalo wethu, 3 millimeters. Okay, so 3 millimeters nali rula lethu u-3 millimeters, 0 1 2 3. Siyabona ukuthi into encane kanjani. Umbhalo wethu umane unele lapho-ke kulo 3 millimeters. Okay, then siyaqala-ke sizokwenza ama-lines la esizobhala khona, esizotypa khona noma esizoprinta khona, abe u-3 millimeters zonke lama-lines, but then abe ama-construction lines azokulekelela ekuthenini umbhalo wakho unele lapho noma ube straight, ulingane kahle, yabo. Then-ke lapho uzobe usuprintile uma kukanjalo. Okay, asenze njalo, sikala u-3 millimeters. Okay, sithemba ukuthi engikwenzayo nani niyakwenza, ningakubukeli ekudentayo, ngiyakuzwa, ngizokubona sengikubona. Isifundo lesi esifuna usenze ukukhombisa ukuthi uyezwa, yabo, ngoba phela nami ngabe ngikhulumela ngomlomo ngingenzi, ukubane ngimosha isikhathi kahle kahle. Manje into ebalulekile kumele ngiyenze nani niyibone ukuthi hhayi yenziwa ngempela, ngingayixoxi nje, cause kuyoba nzima ukuthi niyenze uma ngizoyixoxa kuphela. Okay, construction line kumele ubonwe yimina, nawe wakho uzobonwa uwena, but-ke nekhamera yami futhi ayingenzeli i-justice. Kumele ngabe uyavela as a construction line, lama-line engiwadwebayo, but ngizama uku-create-a olayini abafana nabe-exercise, yabo, engizobhala kubona, but then uma ngibhala kubona futhi ngibhala kugcwale, yabona, bhala kugcwale, bhala kugcwale. Themba bayabonakala olayini bethu esizoprinta kubona, asivesane sibhale lapha, yabona, njengoba ngenzile lapha phezulu sekuyiphutha leli, asenze kanjalo. Masibhala siyaprinta, kumele kugcwale kahle emgqeni yethu. Okay, themba ukuthi kuyezwakala. Okay, then siyaqala siyaprinta, singabhala noma yini, singabhala noma yini. Okay, let's sithi my, yabona kuyagcwala kulayini wami uma ngibhala ma-capital letters njalo. My name is, fana futhi my name is, fana futhi Mbatha, right, kuyagcwala. I am 72 years old. Okay, ngibhala kuyagcwala. So now uzobhala your name is whatever, unangakhi, yabo. I love
I love mechanical. Yabona kuyagcwala kulayini umbhalo wami. I love mechanical engineering. Ma-capital letters njalo if usprint. I love mechanical engineering. Okay, then la izansi ake sibheke iy'namba masibhale iy'namba-ke numbers. Okay, one wethu siyawubona, 2, 3 kuyagcwala emgqeni, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Right, kuyabonakala? Okay, masibhala-ke lapha sibhala kanje, siyaprint yonke into ozobe uyibhala ubhala ngale ndlela. Ama-lines lawo ngodwebile ama-construction abona uwena kulekelela ekuthenini wenze okulungile, yabo. Iy'namba sibhala kanje, umbhalo ama-capital letters always. Okay, okokuqala lokho ama-basics abalulekile.